Ezihamba phambili indaba namuhla siphelile isiteleka sabasebenzi base-UNISA. Kukhuthazwa abafundisi ukuba bafunde kanti Wesulile emsebenzini umshushisi wodumo ku-NPA. Lezi zindaba ze-1KZNTV nifundele uphilano wakaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka nenabendloveni amandla. Sanibonani. Abasebenzi basenyuvesi yakuleli UNISA abangaphansi kwenyunyana kenehawu ngeke besaqhubeka nesiteleka sabo emva kokuba abasebenzi bekwamukelile ukwenyuselwa amaholo phakathi ka-5 no-8 wamaphesenti njengokwesiphakamiso somqashi. Abaphathi bebebekeka etafuleni phakathi ka-5 no-8 wamaphesenti kuyeke ngokuthi abasebenzi bahola kangakanani. Iziko leyindaba ku-1KZNTV libe selihambela-ke esinye isikhungo sale nyuvesi sophikweni lase-Richards Bay inyakatho nesifundazwe saKwaZulu-Natal nalapho abafundi bezwakaletha ukujabula ngokuphela kwalesi siteleka. Kade ngihambile la UNISA ngiphatheke kabi ngoba ngispende imali yami ngisuka le ekunjaneni. Mangifika la UNISA bathenge besakwazi ukuthi ngikwazi uku-apply ngenxa yokuthi ama-forms ngisengoze ngifike nge-3 April 2027. Bakhona isiteleka kungiphazamisile ngoba angikwazanga ukuze ngithole isikhala ngihambile ngakwezinye izikole ngangasithola isikhala manje sengiza la ngiyathemba ukuthi ngizosithola isikhala ngoba sengilani ngoba vele sekuvuliwe nakhona mhlawumbe sokuthola ukusizakala. Sijabula kakhulu ukuthi kuyisiteleka siphelile ngokuba sesizokwazi ukuthi sikwazi ukubhalisela siqhubeke namalokuzana ethu sifunde kahle. Sijabule kakhulu ukuthi UNISA isiteleka sesiphelile sikwazile ukubhalisa njengamanje sisaqhubeka. Sibe sinikezele ngisho i-data material sisaqala siya. Isikhungo esiqeqesha ngezifundo zezwi likamoya engcwele kanye-ke nokunye i-Lifetime Bible Church sasiponsela inselelo yokuthi beze ngaphambili bezobhalisela ukufunda kusona bonke abafundisi abakhona kuleli abangenazo izitifiketi okanye kamaphepha abagunyaza ukuba babe ngabafundisi. Lokhu kudalulwe ngumsunguli lesi sikhungo solazi usazi ixulu ngesikhathi ke lesi sikhungo sinikezwa isitifiketi esigunyaza ukuba ke siqeqeshe abefundisi. Kube ingqophamlando yodwa ngesikhathi isikhungo i-Lifetime Bible Institute eThekwini umsunguli wazo kusolwazi usazi ixulu enikeza ngokusemthethweni isitifiketi ngaba ka-HWSETA esigunyaza ukuthi ke baqeqeshe abafundisi bakwazi ukwenza umsebenzi wabo ke benezicucu abayiphethe. Umphathi ophinda abe ngumsunguli lesi sikhungo solwazi usazi ixulu unxusi kakhulukazi abefundisi kanye nenhlaka ezahlukene zomphakathi ukuba ke beze ke lesi sikhungo bezofunda kwazise ke lesi sikhungo kasigcini kuphela ngokufundisa ezofundisa kepha ke zikhona nezinye izifundo ezikhona kulesi sikhungo. I-Lifetime Bible Institute iphethe isisindo certificate ngoba uyakwazi ukuthi mawusuqedile lapha i-University of Natal eMaritzburg la kwenziwa khona i-theology iyakwazi ukwemukela ngoba ngale uyacomplya ngala kwasakha. Umehluko yilowo kunezinye izikole uthi mazi ukunikeza isitifiketi asicomply kwasakha esethu siyacomply kwasakha and uma ufika ku-university bekuchecka bayakuthola ukuthi no this is the right one uyakwazi ukuya e-university uyoqedela izifundo zakho. Kanti ngokusho kwabesikhunga ke sikhipha ke izimvume i-Health Welfare SETA kuningi abakubheka ngaphambi kokugunyaza ke-izikhungo ngokwahlukana kwazo ke ilungelo lokufundisa. What we actually need is a director to have the qualification that falls within our sector, which is the health and welfare, and also for the company to be registered, have assessors and moderators that are registered for that qualification that we're seeking accreditation on. Have premises that azokwazi ukuthi amukele abantwana ngendlela. Be it you are on the third floor, ibhilidi okulona alinawo i-lift to accommodate those who are living with disability. So that's what all the things that umuntu amele comply to when they're seeking the accreditation, because we go on site and check ukuthi does the property or the area that or the offices that you're saying uzobafundisela khona, does it really comply to the HWSETA policies? Lo msebenzi ukuze ube impumelelo kube khona nabanye ababambe iqhaza besizana noxabhashe. Njengamntu ngumuntu obuye esebenza kwesinye isikhathi kuma-TVET colleges siye sikwazi ukuthi silekelele abasuke bedinga kwesinye usizo kwesathi okunye kwesinye isikhathi abafika bazongicela ukuthi imigudu kwesinye isikhathi esingabangahamba ngayo yimiphi sase sibakhombisa ukuthi nansi imigudu ebalekile ukuthi behambe ngayo futhi bakwenze kahle lokho ngokukhulu ukulalela. Sibonga kakhulu ne-SETA ethe kwesinye isikhathi yakwazi ukuthi ibalekelele nayo ibagayide ngendlela okuyona. Kubalulekile ukuthi uma kwesinye isikhathi izifundo zifakwa kube ziyifundo kwesinye isikhathi ezisemthethweni bekwazi ukuthi kwesinye isikhathi beyilandele.
Umshushisi wabambe elikhulu iqhaza ekuboshweni kaMsubathwa kuleli ogijima ngamachumelo Oscar Pistorius kanye ke nawabeke ngumkhomishana wamaphoyisa kuleli umnumzana uJackie Selebe ongasekho emhlabeni Wesulile ke esikhundleni sakhe kube ukuthi advocate uGerinele unikeze uphiko lozokushushisa kuleli National Prosecuting Authority NPA ngamafuphi incwadi yokwesula kwakhe ukwesula kwesigubhukane kaNelo wake waba ke inhloko yophiko lofezele eGauteng kuzothutha abaningi kweNPA njengoba ke sibe nabaphathi abane cishe iminyaka eli10 Ngo-2008 uNelo waboshwa ngeinsolo zokukhwabanisa ezazingelona ke iqiniso ngesikhathi ke seyithendeni zikaSelebi kanti ngokuhamba kwesikhathi kwavela ukuthi kukhona ababengaphakathi kulolu phiko abambophela amanqina enyathi ekutholeni incwadi egunyaza ukuboshwa kwakhe. Lo ngumlawuli wenkampani abaqaphe ebhekele zokuphepha kwinxangathelo ezitolo iBoardwalk ophikweni lase-Richards Bay enyakatho nesifundazwe saKwaZulu-Natal Service umnumzana ku-Ernest Masango uthi injongo yale nkampani ukunciphisa ubugebengu kule nxangathelo ezitolo. Khuluma neziko lezindaba lo-1KZNTV uNtusi Mhlophe unxusela ababanjwa kwinkunzi kule nxangathelo ezitolo ukuba bangaye emakhaya bengalubikile kule nkampani izehlakalo kanye kwigameko zokuhlukunyezwa noma zokubanjwa kwabo inkunzi. Le nxanxathela izitolo iBoardwalk iqapho inkampani yabaqaphi iSivest ezobihlanganisa iminyaka emibili kulonyaka ilisana nobugebengu obenzeka kule ndawo. Iziko lezindaba le-1KZNTV libe nenkulumo ekhethelekile nomlawuli wale nkampani umnumzana Ernest Masango lapho esilandise ngendlela abasebenza ngayo nokuthi batholakala kuphi neRichards Bay. Umsebenzi wethu uqapha isenta le ekuyona esiqashile ukusiza ama-customer nabantu nje emphakathini. Uma ezotholakala la around iBoardwalk angeza asiripothele la ngoba okunye siyasebenzisana kakhulu namaphoyisa. Uma nje kukhona ubugebengu esikutholayo kunamaphoyisa asisebenzisana nawo esiwaripothelayo afike ngokusheshsha lapha ke kudile nalobo bugebengu. Baningi abantu esesibasizile la ebugebengweni. Abantshontshe imoto yonke into ama-shoplifter abarobhayo siyababamba la eRichards Bay eBoardwalk underground parking eco 14. Esinye sezisulu zobugebengu sazise ithimba lezindaba le-1KZNTV ngokuthi ibe lusizo kanjani le nkampani ngenkathi sibanjwe inkunzi. Ngomhla ka-28 ngabo 1:30 eBoardwalk emaparking sengigoduka ngekhaya ngalahlekelwa wallet wami angazi kanjani. Kodwa ngikwazile ukuthi ngiye eofisini laphana la khona eBoardwalk laba bamakhamera bangisize kakhulu bakwazile ukubona umfana othatha wallet wami obekade zama futhi ukukhipha imali ku-ATM ngamakhadi ami bakwazi ukumbona ngoba ngiripothile base bayakwazi ukungifonela bangitshela ukuthi angilala into zami. So engakusho kubantu ukuthi uma ngabe bebanjwe inkunzi eBoardwalk noma ngaphandle kuma-parking bangaveli bayeke bagoduke bamakhaya abareport ema-securityini babanikeze ama-details bawusizo olukhulu kulela office. Uma ngabe ukwazile ukubareportela bayakwazi ukuthi bakuncede ukwazi ukuthola ama-belongings akho back. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uthulile Ntuli eRichards Bay. Ikomiti eliphezulu kwi-Premier Soccer League PSL lizothatha igxathu ekutheni kunciphe isihlava sabadlali ababhuqwa ngendlala uma ngabe sebowabeka ethala amakhokho ebholeni kanobhutshuzwayo. Lokhu kudalulwe nguhlalo we-PSL u-Ivan Alnjukhoza nalapho eveze khona ukuthi emhlanganweni wekomiti eliphezulu olandelayo bazoshaya kumthetho ukuthi kubeke nengxenye emalini abadlali abayitholayo uma ngabe besayina iy'nkontileka namaqembu abo ezobekwa eceleni ukuze kubhekane ngqo nekusasa labo kwezezimali. Izakhamizi kuleli ziyaphawula nazo malungana nalolu daba. Mina ngibona kuyisinqumo esiright leso mfethu ukuthi abadlali kube nemali ababekelwayo ngoba isikhathi esiningi uyayibona abadlali mangabe sebehlele emakhaya uthola ukuthi abasenamali yabona nje sengathi akaze beholela izimali ezinkulu eziholwa kwi-PSL ke since benalezi imali eziholwayo ngcono ukuthi kube nemali abazobekelwa yona just ukuthi mangabe seyekile kube ngisho sefuna uqala noma ne-career afuna ukuyiqala mayiseyekile ibhola benama funds azokwazi ukuthi amsiza aqhubekele phambili. Ngiyaluzwa uvo lukakhoza lokuthi abazali after i-retirement kufanele bebe ne-pension. Ngithi mina kulokho ku-right cause izinga lempilo yabo uma ngizoqhathanisa nabantu abaculayo nje uma ngabe sebethatha i-retirement baba ukuthi uyazi ekugcineni uzothiwa sebedayisa ama-drugs nani uma ngabe imali bengayiphathanga kahle kanti izinga lempilo yabo lizilokhu likuleyo zinga le uma ngabe ubuwazi ukuthi banikeza after i-retirement ye-pension. Are you right lento ayenzayo? Bese abadlali abaningi bashona sebasafarisha isikhathi esiningi. So meveza udaba lwempesheni wenzakala.
Mina ngithi kuhle lokho ukuthi abadlali bakwazi ukuthola impesheni njengoba bonke abantu umuntu usebenzile egcineni fanele ube nempesheni. Lento ayisho because into eright ngoba abadlali masebe retire vele kumele kube nemali kumele beyithole ngoba sobenza umsebenzi omkhulu especially bakwi PSL ngoba babuye badlale nakumzansi yabo. Ngibona kuyisinqumo esiright lesi esithathiwe ukuthi abadlali mabedlala ibhola makuya ngokuthi manje sebaya-retire bathola impesheni ngoba kunesikhathi abadlali laba okufika khona isikhathi sabo uthola ukuthi imali abanayo abasenamali ayikho nemali abayitholayo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli biza ku-13.48 kuyidola lasemele libe ngu-16.83 kupondo waseBrithani libe ngu-14.42 kuyi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime ku-$1,201.55 i-ounce kuthi intengo kawolo ongahluziwe yona ime ku-$55.21 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Lo bekade ngumqeqeshi ka-Eric Matoho u-Owen De Gama uthi kusasala lo mdlalo ku-Kaizer Chiefs lisezandleni zalo obhekeleke izindaba zalo mdlali. Lokhu kulandela ukuvela kwamahlebezi ukuthi uMatoho ugaqeleke iMamelodi Sundowns njengoba ke inkontileka yakhe namakhosi isiyanga semaphethelweni. Kube kuthi i-Chiefs ibhekene ngeziqu zamehlo noMatoho ophelelwa ke inkontileka uma ngabe kusongwa le season. Lo mdlalo ke kwaqhamuka kamaqembu amaningi aphesha kwezulwandle emfuna uthuli kodwa i-Chiefs inqabe naye ithi isamdinga. Ngesizini ke yedlula uMatoho uvelelwe ke yishwa walimala ngesikhathi ekufanele nje ayozama inhlanhla kwelinye ke lamaqembu aphesheya kwezulwandle. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleke osukwini lekusasa. Empangeni emadlazini kaMthethwa koshowe kohlaza kontambanana emtubatuba kankomo kayixoshwa kubuthi uzoshisa likhipha umkhovetsheni amazinga okushisa u21 kuya ku34 degrees. eThekwini kuya kaBhanana kwaMasha esinqawunqaweni nakoMlazi 22 kuya ku28 degrees. Emgungundlovondo ngazibomvu phansi emakhabeleni nako Edendale eLandskop 21 kuya ku33 degrees. Olunde emashona kwaNdunu nakwaNangoma ehlalankosi 18 kuya ku36 degrees. Ecophe lemantente kodlozi komkhomazi kohlokozi kanye nakogudla ucingo u19 kuya ku29 degrees. Siphethe ngeFilidi Newcastle emadadeni phansi osizweni kanye naseKholenso 16 kuya ku31 degrees. Nene bakandaba umuhle ohlasela ngothando lokandisa bakaMthaniya abanye behlasela ngama AK47 okwamzimba umntwana neziko lendaba 1KZNTV Khumu inkosi mayivumile sohlangana kusasa busuku obuhle.